emhlabeni asiyiphathe kahle kuthina esesizele lesizalisile asambeni siyohlawula bese siyimisele ekuhloniphaneni. Ayikho intombi njengomuntu oyidelayo isemiyabheka. Ayikho intombi njengomuntu oyidelayo. Empilweni funeka umuntu mele waqhuzuka bese ibheka indawo emkhuzulile bese ayimisela ukuthi leli yatshela ngikhuzulile mangidlula lapha ngizoqaphela. Kodwa kunabafana namanje abangakaqapheli manje uloku aqhuzuke efika eThekwini namanje usakhuzulile. Namanje usaqhuzuka. Khuzulwa itsheli lodwa lokungakwazi ukucabanga. Kuyingozi ungakwazi ukucabanga ikakhulukazi uma ungumfazi. Kuyingozi ukuhlula ukucabanga ikakhulukazi uma ungumfana. Uma umfana ohlezi uNkulunkulu umcela kwelekelela ingqondo yakhe ibeseduze kwakho ngezikhathi zonke futhi isebenza ngendlela ekuyiyo. Ngoba uma ingqondo yakhe ingasebenzi ngendlela eyiyo uzogcina ugacele ezintweni eziningi kanti uhlula ukucabanga. Lo nyaka-ke sibeka imali futhi nangeya minyaka sasisho njalo. Sithi akubekwa imali insizwa zakithi singanweni ngoba ayikho enye indlela yokwakha izwe ngaphandle kokuthi insizwa ijale. Ayikho enye indlela noma singakhuluma sithini. Ngisho kuyangahamba abantu bayofunda babe nalo lonke ihlobo lwezindlu kodwa uma bengaganiwe izwe liyafa. Ngelvuso izokuthi abantu banezindlu zemfundo. Leyovuso ukuthi abafowethu babeke imali baganwe. Odadewethu bayiphathe kahle babe ngabantu abayimisela ukwakha imizi. Bese kwakhiwa izwe. Bese befundaka abantu ukuze baphile kahle. Bese befunda abantu ukuze benze njani baphile kahle. Kodwa into yakhizwe ukuthi kube nomfazi nendoda nentombi nensizwe ezweni. Mase ingekho lezinhlaka lifile leloso. Ingakho ushembe ekugcizelela ukuyiphatha kahle kwabantu besimame nezinsizwa. Ngoba yini isizwe leso.